awuthi wethu uma uyibhinqa awuthi wethu uma uyibhinqa akhuphuka lapho ungangenzi isimo webhinqa lakho singamabhinqa thina awuthi wethu uma uyibhinqa awuthi wethu uma uyibhinqa akhuphuka lapho ungangenzi isimo webhinqa lakho singamabhinqa thina awuthi wethu uma uyibhinqa awuthi wethu uma uyibhinqa awukhuphuke lapho ungangenzi isilima bhinqa lakho singamabhinqa Titambule Kentucky dahalo uzofona nini ifoni yami ithulile dahalo uzongithinta nini Titambule Kentucky dahalo uzofona nini ifoni yami ithulile dahalo uzongithinta nini bewuyofona nge-TV wadala ungiblowela okhisi kodwa ngiphatha ifoni enkinga dala ngiphatha uthilili thilili dala thilili wedala Ngizoza masufona dala ungitshela ungibona nini ngifuna sincebeleke dala ihlale sobabili Ngizoza masufona dala ungitshela ungibona nini ngifuna sincebeleke dala ihlale sobabili ayengiphatha uthilili kwankosana itikiti ngisamigiliki umlungu udala isipitipiti kushisa usikiliti lopopopo umfirifiri kushaya i-360 3 to 5 ngishibili bewuyofona nge-TV wadala ungiblowela okhisi kodwa ngiphatha ifoni enkinga dala ngiphatha uthilili thilili dala thilili wedala thilili dala thilili wedala Izolo ngithola itoho mina sengizoyithenga ifone ne-TV ngikubone noma inini uxolo wena dala uyazi mina ngiyaziphandela ngiphande emakishini nansi le foni icima uyazi umjondolo ngempela isiyayifela bewuyofona nge-TV wadala ungiblowela okhisi kodwa ngiphatha ifoni enkinga dala ngiphatha uthilili thilili Siyabonga emva khona ukhuluso na phambi
kodwa ngesibonga uNkulunkulu ukuthi umgcinile wamlonda waze wafika isikhathi esizocelebrate uhambo alihambile waze wafika uhambo aluluhle ngoba khona akufike kalula iqiniso lihle akufikeleleki kalula during those years ukuthi uma nje 21 bekungafikeleleki kalula but now uma uya ku-40 these days akufikeleleki kalula ngoba omunye uthi uyambheka uze uthi ayi umuntu una-60 kodwa masakutshintshe age yakhe 40 years. Why? It's because indlela asiphethe ngayo so naye ngisho ukwamshabalala ngamfokisa kakhulu kule age afike kuyo asokudala mazi kakhulu sihlangana emsebenzini wezandla ngimazi-ke umnumzane othobekile umnumzane onenhlonipho akuthembe ubuso bakhe eyindoda ethobekile kakhulu eyindoda ehloniphayo emazisayo futhi komunye umuntu he is one of the hard-working guys we-printing industry eSekhona manje siyabonga kakhulu nathi sikhona uNkulunkulu sivumele sizocelebrate-isa this 40 kids because this is scarce these days. Manje namhlanje kunemali eminingi more than occasion enjengayo. Manje siyabonga uNkulunkulu ukuthi-ke amuphe amandla ukuthi-ke afikelele ukuthi-ke naye acelebrate abonge uNkulunkulu esaphila. Because the important thing ukubonga uNkulunkulu usaphila. Ungabonga uNkulunkulu usubele ebhokisini noma ifamily yakho i-celebrate usebhokisini. Kodwa kuhle kumnandi ukuthi ucelebrate usaphila utshele amaqiniso hayi la kusiphethe kahle la ongazimathanga kahle you need to improve A, B, C, X, Y, and Z. Manje nami ngithe ngabheka la emavesini akhona eBhayibhelini ngabona ukuthi kulezwi elifanele Jeremiah 17 verse number 7 ubusisiwe uthemba lakhe kuJehova ubusisiwe uthemba lakhe kuJehova ngoba ukuze kufinyelele kule age akuyo ithemba lakho libeke kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umqalisi uNkulunkulu umphelelisi kodwa there are 3 pillars ezokuthi ufike sengcina lapho ngiyothetha 3 pillars ezokuthi ufike kule age uze ureach 5 to 6 decades faith khono love uthando mercy umusa ngoba siphila eseni kaNkulunkulu ziningi izinto ziyenzeka ikakhulukazi kwi-age group esikuyo namhlanje ziningi izinto ziyenzeka kukhona ama-drugs there's a lot of things I'm not saying I'm criticizing that but there's a lot of things that are happening ontanga nabadala kithi kodwa uma ngabe besekhona abayi-example yokwamshabalala abasayiphethe kahle siyabonga kakhulu ukuthi-ke nabasemva kwakhe babone ukuthi-ke kunjani empilweni kuhanjwa kanjani ngicale siphakamise Baba wethu onamandla yisimo uJesu ngicela. Baba siyabonga igama likaJesu. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu othembekile. Baba sibonga ukukhona abantu uNkulunkulu namhlanje. Baba usivumele nabakhamandla nabawaphuza. Bahlelile ngosamandla abantu bakashaya usuku uNkulunkulu wethu. Baplena kepha impendulo efile kuwe. Ukuthi usuku abe yimpumelelo namhlanje. Lusithole siphila sonke uNkulunkulu wethu. Baba siphakamisa isibongo sisiphakamisela kuwe siyabonga uNkulunkulu ophilayo sicela wena ngiyecela uma ngabe umsebenzi uzoqala ukusa nakube uwe ngosamandla ucontrol wonke umsebenzi wonke abazayo Jehova namandla obathwala bavumele bese bangaphazanyiswa yilokho ngoyecele nabangaphumelani babe nathi namhlanje sikazi bakhona ngenhliziyo yibanabo ngoyecele umsebenzi maqhubeke Jehova namandla umntwana wakho umuphe umusa umuphe amandla umuphe ubuhlakani wakho Solomon umuphe wona ngosamandla ukuthi ayakhule ngosamandla awumele umndeni wakubo awumele umndeni wakhe akhule uNkulunkulu wethu azi ngosamandla khona uJehova ophilayo uJehova othembekile sicela manje uNkulunkulu wethu namandla onke zonke nama-speakers uNkulunkulu Jehova namandla uhlale indawo uNkulunkulu wethu ngegama likaJesu phakathi As ngithole
into eyisimanga ekhuluma ngevesi elithi babusisiwe lapho ithemba labo likhona. Amen. Okusho ukuthi-ke silapho namhlanje unguye Jehova ngoba ngaphandle kwakhe mhlawumbe abaphumelelayo esinele. Amen. So ngizocela nje kusiyaphi ukuthi kulo esizodlulela kulo njengamanje ngicela ukuthi sisebenzisaneni sibambisaneni nangesikhathi ngoba ngiyacabanga ukuthi njengamanje isikhathi esinaso sishort ngoba futhi sinabona ngawo ugesi macabanga. Ngizocela nje njengamanje uku-introducer iqembu esingalo i-entertainment i-Thulelisha Youth Choir Singers, and then sineqembu futhi izinkanyezi zezwe ngizocela njengamanje samukele iqembu lokungena esitejini lizizwise esinabo iqembu lethu lasekhaya ubaba umsheke futhi bazoku-introduce ubaba. Amen. Ngicela ukuthi bangisondelele Nkosi yami. Mamalunya balani Yeah,
Ciao!
Sibongeni sokwethu. Cause I'm
Sibonakala
Right.
Kulonyaka uhlanganisa amashumi amane waguga amashumi amane mina ngifile sisazoba kusha zofika 20 years akasibonga kuNkulunkulu sibonga konke ukuthi akuthini futhi kuba nje ufuna kuthini futhi akuphe amandla ukuhlonipha umhlaba ukuhlonipha akuphe impumelelo akwandisele njalo kwade njalo futhi kwabe kahle yiso azikelela nomshosha abantu bamafosta futhi usebenzisa ukuthi kwendekazi Exala kwa kwa just the facilities today. Sibonga ukuphuma discuss lapha. Exactly. Yazi ngixoxela yazi nami ngiyafisa ukubona mesela ngikule minyaka okuyo. Isimanga ukuthi ikeka elingizala lalithanda wokucothoza ngazi mina uyekela ngabuka khona ukuthi ngathi kule yampilo ngoba abantu bakucothoza banesineke nothando futhi umculo wamanona ngiyacabanga ukuthi ubaba ula akhona namhlanje kungesimanga so ukuthi wakhetha umculo awukhetha nanokuthi wamkhipha umuntu ewuye namhlanje phela manghlangana naye emgwaqeni ngacishe ngitulawo uTeti ngacishe ngisiyalinga ngiyabonga kakhulu kubhuti uMzi ngicela abe ngilungela ubaba uGama asondele ngase stage ozokhulumela abasebenzi abhaleje Nkosi yami uMr manje ngidinga ngiyasaba nabo kubisa igama kodwa uMr Yeah.
njani nami ngiyaphila mina ngikhuluma u-MC uJoba Bugama urada kakhulu amagama u-MC ngibona uzawukhula umbiza wabugama mhlawumbe futhi ungumkhulu ngiyabona nakuthwala ithuba nami ukuthi ngizoba lapha ngizokhuluma ngale nsizwa manje thina sisajwayela nje nasemicimbini so sajwayela ukuthi amen ngoba lento zisegazini yokuthi amen ngiyabona nakuthwala ithuba ngizokhuluma ngale nsizwa kokuqala nje ngizobonga umama omzalayo ngoba izincwadi ukuhlala kokuqala ukwesaba uJehova bese yadlula lapho uhlonipha uyihlo lenyoko ukuze izinto zami manje uyokhuluma umfowethu lapha uvule umkhuleko wathi to reach 40 is a milestone thina ke-40 sesayedlula sesibheke upenshini manje sesibheke yathi yokuhola ngizothi nje umfethu uSenzo ngimbongisa kakhulu bathi life begins at 40 ngiyacabanga manje khona manje azoqala manje kuba ubaba abesona ubaba ukuthi manje khona azoba ubaba kahle ekumele ukukhuluma la abasebenzi ngoba ngisebenza nayo mfethu futhi nje I'm proud because nami ngibe lapha ngizalwa intombi kaShabalala I'm proud ukuba lapha nami ngizalwa intombi kaMshemo ngugama kodwa ngizalwa kaMshemo ungabona nami labafowethu laba ngibafuna kakhulu ngoba ngabe ngizalwa kaMshemo kodwa emsebenzini ukusenza umafika emsebenzini umthole semkhwela emsebenzini wafika phezu kwami njoba nahlangene la 40 ngiyacabanga ufike anabo 20 something years if today is 40 emsebenzini ngiyacabanga sola more than 10 years angathi kodwa ke ngibonga nje ngoba usenzo i-chose ukuthi usenzo ubeke efamilini ephilise kahle ngoba inhlonipho comes from home uhambe nayo ufike esikolweni uje esikolweni emsebenzini so ngithi ngalo kama professional ngizothi ijonge encane usenzo ngiyahamba nayo basemsebenzini lejala thalithoba lejala lithoba yakuthanda usenzo kuye waphula imoto asala ezomfala ngizozona 6 ngihamba naye ngizozona 6 ngihamba naye pick up endinile usho ndethegelako pick up kwa sasa sezini waya bafika estopini nema ngathi mie usezobathamuke hayi ngakuba imoto hayi ngabothi kathashana nasondela ngaya egeyithini ngashaya ihuta usenzo wangaphuma awu usenzo azange kabi emsebenzini manje wangaphuma hayi ngakuba imoto hayi abebeza senzo ngaphuma hayi ngathi ngihamba engiziyasi no awubokote hayi ngingene ipastoreni bokote athemza Jesus sokusile lapho esikhathi u10 uze yedala sokusile kusho ngikubele ngizokuthi uyathanda ukuthoba kodwa ngithi all usenzo uyothanda umsebenzi wakhe udedicated emsebenzini wakhe and I wish nje ukuthi nje ikhampani yethu to have somebody like uSenzo ungathi I wish ukuthi iye phezulu ngoba siphethe nje abelungu abathola abalabo kodwa nje I wish ukuthi nje nelana ikhampani yethu ibone le talent lena iyuze to grow the company ngalamazwi ngizokwazi kakhulu kumama omzalako umama ngithi mama ukula kusise ukuba ngisabele ngidala ePharosenzo ephuthene ehloniphayo
ngathi kukhona ukukhulisa aze afike kule age esinayo thina. Thina ke sesikhala ka-50 ke. To reach the 40, to reach 50, kwamele futhi kwamele must promise songs kuda afike ku-50. Ngalamazi nje ngizothi nje uNkulunkulu ambusise nabafowabo bakhona usise kodwa ngibone le qembu leli lapha hayi liyashaya hayi lithetshwelisha promise songs yabo. Namhlanje ngibonga uNkulunkulu owenza ukuthi ngize ngibe nalo mntwana. uNkulunkulu esithandile nobabwayo lenkani. Namhlanje ngizoma lapha kwenu ngizobonga uNkulunkulu omkhulisile wamupha inhlonipho walandela ney'lalo zabazali bakhe. Namhlanje ngimi la ngisendaweni yaseGoli engangazi ukuthi iGoli ngoba ngibona, kodwa namhlanje sengibonile ngikhushulwa yiyo le ngane ewusenzo. Namhlanje uyazalwa usuku lakhe lokuzalwa, uqeda iminyaka engama-40. Ushuthi unina wakhe yena lokhulumayo akamane sephethwe amadolo nje nemleze. Sekufanele ngicela nje ukuthi angathi-ke angamkhulisa, aqhubeke naye ahloniphe abantu abadala abazi nasemsebenzini lapha khona, ahloniphe obaba abanganga uyise wakhe. Njengoba sasimfundisile akukho kube ngibone kuyo usahamba ngayo abazali bakhe. Akukho okunye ukulisa nje kakhulu ukuphila asaqede leminyaka aseqedile. Ngithi-ke kuye qhubeka njalo ngane yami uhloniphe, ngoba ngeke ufike kuleli banga makuthi awuhloniphi, ubungeke uzufike kulo. Mawuphatha kabi abazali bangaphandle, uNkulunkulu ubheka kabi, ubheka ngenyisho. Bese kukhona lo kuthiwa uSathane. Usathane-ke uhambisana noNkulunkulu, uyashesha ukubona izinto ey'phedayo zomuntu ongahloniphi, bese shesha uSathane ashekelele ngapho. Hlonipha-ke mntanami-ke, njengoba sasikufundisile ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa. IBhayibheli lithi khula uziphophole, nami-ke ngisho njalo ngithi khula uziphophole. Ngibonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu, ngibonga bonke nje mntana mongezele khona engeke ngibale la ngoba kuningi nje kakhulu. Kuningi kakhulu. Namhlanje ngihamba ngemoto zayo lengane, ngingena kwengithandayo imoto
Esengisho ukuthi ingane iba nesibusiso uma ngabe ihlonipha ilalela umzali ukuthi qhubeka-ke Senzo ubazi abantu abadala ufike nala ungakafiki khona ufike. Ngijabula nje kakhulu namhlanje ngoba sengikule ndawo engangazi ukuthi ngiyoke ngifike la kodwa ngawe ukuthi the ake ngithatha umama ngimuse lapha engisebenza khona kayobona leli dolobha engisebenza kulona. Lokho kimi ngiyakudumisa kakhulu ngiyakudumisa kakhulu. uNkulunkulu akwandisele kwande noba kwakho njoba sisathe ukuhlukana okwesikhashana kodwa ukhona naye uyajabula mangabe ebona sengimi ngawo uyajabula kakhulu. Nezinye ingane azibone isibonelo sokuthi umuntu mangabe ingane mayihlonipha uNkulunkulu uyamsisa akhule azafike la afeza amaphupho akhe la afika khona. Ngithi-ke nenhlonipho ngithi phambili nenhlonipho phambili. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kumama esedla sisekhona ngizocela nje ukudlulisa nawo umlayezo kubaba ngokuzwa-ke nami ngithema ngithola Nkosi yami phela ngase ngithi ngoba ngizwile ukuthi ubaba uwumholi okanye useqembini. Amen. Ngicela nje ukudlulisa nawo umlayezo othi kubaba, a leader isn't simply someone in charge. A leader is a person who inspires, motivates, and encourages greatness. You are all that and more. Happy birthday, Baba Mshenzi. Ngiyabonga. Ngizocela ukuthi sisukumeni sonke. Senyanga phakathi mina. Kanjani? Sicela sonke sisukumeni sizoculela ubaba njengokucelwa ukuthi siculele ubaba iculo lempilo okanye lelanga lokuzalwa. 40 years njengoba ngisacela sonke ngesisukumeni siculeni besilungisa namagift. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now?
Ngizobala kathathu. Ishampeni esandleni. Mina ngizobala kathathu. Ngizobala kathathu. Shothi ekuseni ukuthi ngibale kabili. My selector. Isikhathi sezipho izipho zingabe isondela ngaphambili my selector ngicela ubakhuthaze. Yim no babu sam. Nenaiba. Niyaza niyangciji. Mayisilete. Ngaphambi kokuthi nginikeze ubaba azodlulisa umbongo.
bayizizwa Wakijima umatuza washonila Indaba zikaMasiyane ngenkani Ilushona wela bayizizwa Wakijima umatuza washonila Indaba zikaStefana ngenkani Ilushona wela bayizizwa Wakijima umatuza washonila Indaba zikaStefana ngenkani Ilushona wela bayizizwa Wakijima umatuza washonila Joina, hijama joina. Joina, hijama joina. Joina, hijama joina. Wendofa, Sibeni. Wenova, Sibeni. Wenova, Sibeni. Wenova, Sibeni. Ubuhle bayo ngiyabaswela Ninecebo Kani yebo Ngifisa ukwazi ubaba wakho ngingezingaki Ninecebo Kani yebo Ngifisa ukwazi ubaba wakho ngingezingaki Ngiyazifela Ngiyazifela ngawe Ngiyazifela ngawe Mocha, yo kwataba tsawe na ona kha magembebe kwa luti mabalano kalama ska sheba di tshobotsi metsi metla di wotlwa mosadi wa sebele ka mona la shebile kwa basadi ba le so ka ba wa di ntosana au ka mo vale gato le banata ona ya ho batla se ba kana se ba le la paking e la mochana e lo malesena basadi ba le so ka ba wa di ntosana au ka mo vale gato le banata ona ya ho batla se ba kana se ba le la paking e la mochana e lo malesena kunalento ngayibone lesuthu malume lalela kunalento bamagama othatha ubuhle bayo ngiyabaswela Ninecebo Kani yebo Ngifisa ukwazi ubaba wakho ngingezingaki Ninecebo Kani yebo Ngifisa ukwazi ubaba wakho ngingezingaki Ngiyazifela Ngiyazifela ngawe Ngiyazifela ngawe Ngagijima ngacisha ukuyiphula sengifuna ukuyoshela Mangifika le ntombi ithi Zula isizwa ngaswedo zotranslator Umuhle ukhanya udlula isibhakabhaka obungakayiqala ubuhle bakho darling ngathi singanyamalala thina sobabili mama solithetha iqala masibuya solithetha masibuya kunalento ngayibone lesuthu malume lalela kunalento bamagama othatha ubuhle bayo ngiyabaswela Ninecebo Kani yebo Ngifisa ukwazi ubaba wakho ngingezingaki Ninecebo Kani yebo Ngifisa ukwazi ubaba wakho ngingezingaki Ngiyazifela Ngiyazifela ngawe Ngiyazifela ngawe Aye, awela ufuna ungoma, ayasibangene siyalona. Awude kuleso njawa, ude kuleso njawa. Kamula la makuma la